phezulu usisikahle ngiyacela nje kahle unenkinga ubhuti lona wesong unenkinga ubhuti lo unenkinga ubhuti lo angizwa ke angizwanga uzophihlisa yiphi phone uzophihlisa yiphi phone sesizobona ngaleso sikhathi phela mntana sicela ukuhamba command kuzofanele siqede kahle eyalobhuti okwamanje sisale sithuthile yebo ngoba kukhona abantu abakhombisa ukuthi bayaphila sisale sensenza lokho nathi mntwana kanjani kwemahhovisi kamasipala hayi ungangikhiphi kule nto yakho hayi phela somkhanda thuya wena uthuya wena Job asayiphelile izindlu zomphakathi lapha na weJob uyabona ziphelile izindlu zomphakathi Job ziphelile izindlu zomphakathi Job ayikho right hey kuthiwa corruption lapha kule zindlu zomphakathi ezinye niyayidayisa Job uthatha le phone manje ngeke somkhanda umngani wami wena ngeke siphathwa abantu ngifuna imali yami nina nisebenza kuphi ke sanibona nani security uyabona nje ukuthi sonke siyahambela uyazaka usifaka le nto yakho cha bo phela mina kunama cases engithengizele nje inkinga zami lapho ngaxoxela abantu ngizele kuyinkinga zami mina ngifunela imali yami somkhanda konke lento icover idala cha ukuvisualize lokufonetayo awubhale lapha awubhale awudiye somlomo ngithi somlomo baba nakho phela ungikhomba lapho ungikhomba ngenjumbano somlomo wakithi kaNongoma bakithi umasipala wakithi oqeda ukungena nje phambi kwaKuthangi lapha esihlalweni ukhansela umbongwa Mbuyisa omkhulu ngisendleleni wembuyisa ngisendleleni mfowethu noma ke phela i-office lami leli nifuna ukulenza umathanda ngenhlahla nilifaka imuntu akuhlali umuntu kulona ngicabanga ukuthi ngivele ngilande nje usoseshini we-long distance ngilande usoseshini lapha elenke ngenhla bese ngiba nje nomama nje ozopheka inhloko ngoba lo mkhandlu uyabona ukuthi ihlala Nkosi nifuna uliphendule ilenke ayivele idayise nje straight inhloko mina ngelami office ngiyanikela ngithi office lami alihleli umuntu abangigcwele inkalo ngihamba ngigcwele lapha ngigcwele khona ngisebenza inkinga idala amademesha abantu somlo le office ke lele elami ngoba wena uyafika emkhandlweni bazokutshengisa ioffice lami lapho ke bazokutshengisa bese wena into ezofanele uyenze lapha Mbuyisa uzokutshengisa umnguni uzokutshengisa nilekelelane umnguni qwabezane lapho municipal manager 1 angazi ke ngoba municipal manager 2 i-arbitration yakhe icala lakhe lingena ngoLesihlanu Nkosi yami okwavela lathina kaNongoma uhlala Nkosi bafethu nakho ke nomkhosi womhlangothutha ke manje hayi akusazi kuningi nje Nkosi yami it's getting even kuningi ya usuku nosuku ngisendleleni kodwa bengifuna ukusho njalo ayisekuningi kakhulu is it 210 nalapha ku-EFF bathudiniwe usisi unomthi uvela wanxaphela kizona usisi unomthilo angithi phela kaNongoma i-EFF u2 kuphela so kube sengena ke ulivuno esikhundleni sika Thisbone uNkosi lo mphazema lo kade sanda kumiswa i-EFF uMabhanisi naye waxosha i12 yakhe undabandaba qala umeyalo kade ngimhubha kulokho then hey uningi bakithi nobabongile ke yale kodwa ke manje uMM wami lapha uMM1 uqale ukuthi cancel uma ngabe ingasahlali ngesikhathi besibizwe ngayo bekulesibili uma ingasahlali cancel emva kokwithdraw iEFF ukuvota nenkathi uMM wavela wathatha amandla ke kaSomlomo engakaxoshwa nokuxoshwa ngoba phela bekufanele kuleyo council ebikade ibiziwe special council bekufanele kuyima kofakwa emotion yokuxosha uSpeaker uDeputy Mayor noMayor kodwa uMM as uadministrator noma ekujwayele ukuthi atshelwe yiCouncil ukuthi akenzeni this time yena obetshela
So abaxosha-ke so ngicabanga ukuthi u-MM and ithi i-contract iphele MM1 i-contract iphele ngo-March eka-MM yoku-act lona-ke yena ekuthiwa une-contract yokuba municipal manager uMageba-ke yena uyenkantolo-ke ngoLwesihlanu. Ngithi-ke mina-ke njengoba ngisendleleni i-office lami ngizofika selifudumele uNtashika kuzofanele ngithole ilenke laphana ngoba lo mkhandlu vele uphethwe isilenke uyabona. Ngizofanele ngithole iy'nsizwa lezi laphana nje noma ngithi ukuhlanganisa ngiyibhalansise nakhona kufanele ngiqinisekise ukuthi uDabhas ukhona uSuthu lukhona uMandlakazi ukhona yabo nje ibhalanse lento yami bahlale kuleli lami i-office kodwa nje kube khona-ke nozopheka inhloko nje idayise nje inhloko kwazi ukuthi ichasiselenke mina-ke ngilikela ngelami i-office vele ngiyehla ngenyuka kodwa njengoba ngiza nje engathi ngingafica ne-traffic ingekho uma ngingena edolobheni wayesonga angikwazi uzodicide noma ngigada u-MM ngoba manje imoto yaka-traffic kamasipala sigada u-MM1 nase-reception ungena ngo-traffic nomnyango lwangemuva ungena ngo-traffic kodwa manje-ke kaNongoma ivele i-truck iy'nqumele nje kabili yenza umathanda because akukho ma-traffic cop ingane ishayiswa imoto ngapha emgwaqeni wasekho ama-traffic warden. Mina ngisazi kaNongoma kulungile-ke noma kunjalo siyeza selokhu sizamile nje Nkosi yami selokhu sincingile asina-choice ayikho indlela esingenza ngayo. Hey zibondene bakithi athi-ke u-MM wami lapha u-MM1 kodwa kuthiwa-ke usuke endize esixukwini ngesikhathi kugeja i-council yakhe ayibizile-ke Friday nje olugcina ihlala ngoMsombuluko waphuma nje esixukwini waqonda umntwana wama efika khona wathi umntwana wangifunani kodwa uhlobene naye noma nenze njani kanjani thesa inyukela ushukela empoma kunjalo wangenelwa yikholo wafanele asuke. Mase ngimbuza ngithi awu kodwa Qabezana ngunemfowethu ngasho kahle kangaka ngathi fanele ngabe uhleli kwi-advisory council yobukhosi njengomuntu osebenze neNgonyama iminyaka eminingi usevisa iy'ndlunkulu usevisa ngaphansi ka-arts and culture ibhajethi ya-arts and culture iphethwe uwena wazi wonke amakhona nama-challenge endlunkulu kukho konke lokho okubhekene nakho rithayile iphelile-ke ne-contract ngoMarch manje manenza okurongi nibona ukuthi kufanelekile yini Qabezana athi hhayi ngiyakuzwa nje kodwa Mageba kodwa ngithi kodwa Nkosi yami noma engabe ngiyenzani ngicela ungixolele bengithi ngicela nokuxolisa nje umntwana okuzalayo ngicela ukuthi angixolisele kuwena ngithi nayi uyabazi ubulungiswa okushodayo fanele wenze ubulungiswa kuphela mina nginankinga nami nginankinga nencina muntu into esifuna i-justice into esifunayo ubulungiswa qha ayikho enye into esifunayo akekho umuntu enginenxa naye uyena nje osuke nenxa nami asilungise nje la konakele khona Qabezana wayesengivalelisa kahle nje ngoMageba utheni konje angazi Mageba abanye belandelana nankosi yamama message yakhe futhi-ke umnguni angisho ukuthi lokhu abethu uyakukhuluma ngeke asakucabanga kodwa-ke iyodwa into fix yourselves Nongoma fix yourselves and anikwazi ukudlalela enhlizweni yesizwe anikwazi ukudlalela emsamo wesizwe uyabona nje umthetho awuthatha indawo yawo and asekhathele amaphoyisa kaNongoma mase ngifika manje suke sekufanele eze ngiyakhumbula ukuthi apika ngishawa Solunda angihlangabeza ngisegaraji le belokhu beshilo ukuthi hayi soze umntwana mase sondele ngisegaraji leli kaSeme kufanele ngongena emkhandlweni nakho kuzoqoqwa amafayili kamasipala ukuze kuzoboshwa kwaboshwa M3 kuqala ngaleso sikhathi bekuzungu phela Nkosi yami nobabunkosi naye uke wabakhona lapha amasipala kaNongoma
may his soul rest in peace lapha kuthiwa uvele wamelwa inhliziyo ukuthi kusolakala ukuthi umelwe inhliziyo kade selapha eJozini kulo masipala nawo oney'nkinga zawo laphana ngaphansi kobuholi benkathathe kuphethe inkosi yomeya laphana uMathi engathi kuyobamba ubaba uMusa Mnyeni usomabhizinisi weManaba Funeral no-Mac Mekari sekobamba yena uhambile ubab'Nkosi ushile Nkosi yami umndeni ududuzeka bathi-ke angidlule sidinga ubulungiswa kuphela kwi-country yethu kuphela. Uyabona-ke ngithuse ngazo zonke ukuthi u-former mayor lapha nosihlalo we-portfolio committee yaka-agriculture ubaba uMncwangu abayikhulume emaphasage bathuthe uMncwangu futhi bamangaqa nazi mina ngeke ngifuna umuntu ayiphendulele bathi kuthiwa hhayi kochitheka igazi ngempela hawu kungasho umholi sasebenza kanzima kangaka ngo-2013-14 ngiyakukhumbula nje imihlangano wayibamba noBheka Icele ebusuku laphana noBheka Intuli uDrive nibheke elokhuzeni le ento shone emthonjaneni kuyokhulunywa ebusuku kufanele kwela abantu umngcele phela ukuze ingaqobani inkathe iyodwa inkathi iqobane ne-ANC kufanele kwela abanye ngoba bayazwana ngebashayane yaziwa ama-tricks onke sasebenza kangaka ngasho ubaba uMncwangu lokho ngithe msanomsukela ngakhumbula nje sigudla lapha ngasedamini khona kukhona uBheka Icele khona lapha kaMncwangu ngeke nje ikhulunywe leyo nto lapho-ke bangilandela ama-clip lamadala kaMfundisi uThula Sizwe la ethembisa khona nayi inkathi ibhizi kubulawana kaNongoma ne-NFP laphana kuze kubulawa umama lo we-NFP nje nakhona ekuthulekile yabona le komiti likaNkhwanazi leli labo nomchunu leli abalibangayo lona impela kufanele libophe-ke manje yabona lifanele libophe angiwazi mina ama-political killings angakanani Nongoma imaye izophuma indaba uyazi le clip kaThula Sizwe yayi-threatenisha izithi abakhululeke kwakufanele ungashayi lowo Disemba lowo sikhathi kususwe inkathi esikhundleni kaNongoma-ke isihlalo sithathwa ngodlisi yakhonjwa kodwa nje uyabona nje ngoba kunjena ngithi nje azikhiphane azidudulane zize zofaka nolwandle futhi ngeke kulo umasipala oyinhliziyo ye-country oyinhliziyo kaZulu la ikhona ngeke futhi yabona nje ngoba khona ikhanda likaMdlokombane sekuyilona umasipala mawuthi ugqoka ibheji la kamasipala nje ugqoka ikhanda lesilo wagqoka i-interpretation yesilo abantu kuzofanele bahloniphe uyabona fanele kuqedwe kiwe kuloya masipala kulandwe bonke wena balaphi bendabuko wena bathandaza abakhulu wena nje kuyocela kwenyandezulu kuyocelwa emakhosini kucelwe nje kuhlalwe egedeni laloya masipala kungenwe iy'ndonga zonke hhayi khona umoya omubi lapha ngaphakathi futhi uba west umasipala ngisho ibhilidi liyasho ukuthi impilo ayikho la mhlampe kuzoke kume nalokhu bese beboshwa ngiyakhumbula ukuthi kudutshulwe umntwana ogane uNdlunkulu ka-Ward 8 lapha neBuxton ngawuthwala loya mngcwabo ngawuthwala kwakungathiwa angazi umngcwabo womntwana ngawuthwala ngathatha ngisho igundane lasekhaya ngiyowuthwala loya mngcwabo umasipala ngaleso sikhathi bafike bathe bengena bakamasipala bashanela bayidla imali bayidla kwangathi angazi kwenze njani njengoba nje ingena ibhajethi nje ayikho into ekhujwa le budget by end of August izobe ingasekho le mali hhayi and they're very good at that so nje manini bakwethu manini simeleni we ingane zakwethu noma ningafuna ukuthi nithi niyofuna ukungishuphula mina amakhosi ayovusa ngishitshe nozokukhuluma itshe kukhuluma iy'hlahla ngiyanichazela-ke ngoba isikhathi sishayile uyabona njengoba izwe lidunguzela lonke lithi nje umthetho ozosebenza futhi ngiyawubona ngathi uzoqala ukushanela kahle kaNongoma ngoba hhayi ngiyanichazela abanye abalandwe baba ama-state witnesses against abanye uyabona nje ufuna izono zakhe y'nciphe ngoba phela nazo ngey'phele ofuna y'nciphe akakhomba abanye kodwa naye zizomfahla uyabona nje lama-political killings impela-ke manje masibheke la kufanele siye khona
Nongoma, imina wena. Tovijo. Wendlela, ubudlela. Anikhokhele ngani security la ekhaya? O service provider bakhokhele ngani la ekhaya? Hey song. Nakhudulisa o service provider la ama content how yakazi mfowethu. Oh, madodana. Unjani mfowethu? Why song? Nakhudulisa o service provider ama container la edrobheni nibopha ama Pakistan noma abadayisa anibakhokhele. I security wesisenholile noma ngigcina ngoJanuary ngempela. Ayikhala ke manje. Ngizongelela one by one alikhi profile engayiphethe la eofficeini. Wosani sanibaholele. Makeba sanibaholela abantu. Security holile yadingitshela enyizolo bonke lade bengitshela bonke ikhampani yakubo ngikhuluma nomphathi wabo ngafuna ukuconfirma uthi abaholile namanje. Saniholile niholile fowethu. Awutholakala ukuphawula. Kodwa mfowethu baze baqule ne-boom gate. Kodwa manje uphinde ungatholakala ukuphawula kodwa bengakuholele. Phela wena uyatrend i-country yonke waqula negate lakanongo kodwa uholile. Nayisusa inkulumo. Nayisusa inkulumo. Ndanibona kuhlanya lizoyikhipha zonke indaba. Nalabo baqonywa ama-office laba. Ayithi ngiyahlanya mina ngiyakani-ke ngihlanye. Wesongo. Senibaholela abasebenzi la ekhaya. Njengoba ngibiza i-union niyayijikisa i-union. Nina nazi ukuthi ngiphethe amakhesi amangaki. Ngidubula ka one by one angiphuthumi lutho. We-KK. Weshamaze. Nkwali yenkosi Nkosi yami. Sebefuna ukukusebenzisa na ukuthi ungikhuthe Makeba. Nisuselani inkulumo zihlalele. Hayibo, abaphuma abantu bezongichazela ukuthi baholile abantu la ekhaya. Nayi phela security nithi angivizwe i-security la. I-security ayisakwazi uku-enforce law thokozani nina traffic ngoba niholele security. Aniholele ngani security? Nina niholile. Izophela phela inyanga nizoqala phansi noyicela kumnqandi imali. Wesongo uyakhohlwa ukuthi ubuye ungaholi kwawena. Uzoqala phansi nofuna iloni kumnqandi. Awuthi kusukume. Uthi wesongo enforce law ngenxa yokuthi security ayiholele. Buka lo muntu oyendiza ne-boom gate la kaNongoma ngizoyidlala leyo video abantu bayibona. Wesongo. Hawu mfowethu, wena bongibhokela izolo ungitshela ukuthi uyangazi izolo. E-office ufuna ungikhipha. Wena mfowethu. Ubani? Ubungekho izolo lapha ke-office ka-MM noma. Wesongo. Uholile namhlanje izophela inyanga enye ngelinye la kuyakukhumbula ungasaholile. Nina nizongikhumbula ningasaholile futhi ngoba nibuye ningikhumbule ngingasaholile. Nizawungikhumbula. Nisakwazi ukuthi take off security ngoba ixakekile. Niyakhohlwa ukuthi phinda ngihamba ngonibolekisa imali kaMnqandi nini ukuze nihole. Ukuze nihole phela umasipala ngixhasile mina umasipala kaNongoma. Makeba, sakufuna wena qho wena Makeba kade ungihubha manje. Ade ungihubha manje ndaba ezitha. Wegazi lami uzongihubha emagcekeni. KK, sangivijwa yini la KK? Nolile namhlanje i-security sen-enforce for ilong ngenxa ukuthi i-security ayikwazi. Buka le ndoda abantu lo u-security le babeliqula negate la kaNongoma ifitela. Le security linamandla le security le. Leli security nayinyusa kodwa imali yalo. Ngeke anikwazi ungayenzi lonto. Lengane yankosikazi deserve a raise. Ayikwazi nje nhlobo. Nhlobo. Futhi ngempela kuba ngempela ukusebenza manje ithi ayisebenzele mina. Nidla ingane zabantu ayiholile la egate. Ayiholile ingane zabantu la. Senithi nithatha over umthetho oba no traffic.
uphundlela wesongo namhlanje uholile usukwazi ukulwa impo ongayazi ama-security engaholile wena ngabe ubambe imoto eyihluphayo la edrobheni yanongoba ngabe u-enforce ama-bylaws ufake ngabe u-enforce ama-bylaws i-traffic ixakile abantu babhaye emgwaqeni aqonda imigwaqo ayidwetshiwe abawelisa abantu emgwaqeni abekho bahleli la bazoqulana nami ukuze iy'ngane zabantu buka phela manje uhlele egeyithini kamasipala buka sekubona i-security ekwakanongoma kufani nokweminye imizi bafethu ayiholile iy'ngane zabantu kwakukuhle lani hambeni enforce ama-bylaws lapha edolobheni nithatha ama-content khokhani phela o-service provider bafuna imali yabo laphandle songo uzuthatha ifoni yami izongo ungizukela uyangisukela ngihlelele ngaphakathi uyasukela amasosha kamdlokombane lapha phandle uyokhuluma into ongayazi isongo uyarecruit ukuthi azolanda mina alungile ngizowabiza azongilanda kodwa ayazi ukuthi angiqukulwa amasosha u10 ngiqulwa amasosha u1000 kuyaphezulu ngizowalanda azongiqukula ufuna azongilanda azongikhipha songo azofika songo ayeza wona sengitshelile u-administrator we-office kuthi akakhiphe ifayela abafonele uzolungisa i-transport bazoza bezongikhipha yazi you'll achieve okufunayo ngiyabonga mina ngiyabonga soka fethu ukula nobani kodwa lo mngani wami ake ngilalele emaphoyisa songo enforce ulola songo enforce ulola uthathe office security company uzongo usaholile kona namhlanje bangasaholile bazophinde bangifonele behlaba umasipala futhi uvaka umuntu kulento ake ngihamba uhambe engilihambayo ngizobona samkhanda ngizobuya ngikubona uphundlela sengifuna undlela ngibhekane naye egqoke manje u-head of security uphundlela Mageba uphi hawu awuthi ngishone kuyena ngichazele kahle head of security uzongiphendulela zonke indaba ze-security ngiyathumela kumanje nisazoba right we-head of security angamazi u-appointwe ekuseni noma wenzakalani we-head of security kanjani i-private security ingaholile like bese u-enforce usebenzisa ama-security usebenzisa u-traffic cop ama-traffic cop azokwenza i-security la ekhaya aye-enforce ama-bylaws edolobheni nawo la enforcer nagcina ningawakhokhele abantu awo-service provider benlekelela nikhomba wawukhona kukhonjwa lapha kunikwa head of security wo awukwazi ukungaphenduli kahle samkhanda uyena lo kade akaphendule bayangikweleta somkhanda phendula nje undlela mina ngiyamazi phela kade ngisebenza nawe undlela ngiyamazi phuma uyazi angizele ngilanda somkhanda hayi somkhanda uthunyelwa uMageba uthi uzongilanda ngeke ngifuna imali yami ngifuna imali yami esitete yomnto yedwa ngifuna imali yami abasebenzi benu ngizobaholela ngemali yakamnqandi eyami ngiyayifuna ingapheka 2 million ngiyayifuna imali yami uke wababona kodwa abantu abakufanele ukhulume nabo kodwa ngiyindaba e-office izolo bexabana bebangi-office batheni kuwena awume ke phela cabanga hayi basenginokapteni la ekhaya sangidokapteni la ekhaya ngiyayikhumbula le ndoda ithatha iy'mpahla zami ngiphuma la kamasipala isiwukapteni fanele nodlela sebewo-head of security konje ubani le ndoda isibongo bukhosini webukhosini usuwukapteni-ke manje kamasipala awucime lapha uMageba ungisethele itrap uMageba ungisethele itrap somkhanda bathi nje ake sithi ukuhamba anwazi-ke ngizonitshengisa umthatha uthi anwazi ngizonifundisa namhlanje vele bekuvele kumsebenzi wami ukunifundisa amasipala kaNongoma uyithathelani ifoni yami wasong uyithathelani ifoni yami uyithathelani ifoni yami mina ukhululeke-ke ngiyayidla ngisho imali ye-state mina yephoyisa livele likubophe lingakwazi ukuthi likubophelani kune-process ne-procedure ngitshela yaze ne-warrant of arrest yaze ne-court order la khona kuzocaca ukuthi ngibophelani ngizokufundisa umthetho ngoba uwazi
Niyabathreatenisha nje labasebenzi enibathreatenishayo nogcina ngabo. Nwasukela amasosha emele ngaphandle nawakhulumisa nawa involve. Kulungile. Commander, yini bekhuluma ubaba lo? Ubethini? Ubethini Commander? Oh. Mina ngivalelwe ocabanga la ekhaya. Uvalelwe mina la ekhaya cabanga fethu. Angazi noma ngiphumi noma ngingeni kodwa nje sengivalelwe osabelo cabanga. Wena vala. Ayikho into enganiphazamisa yona. Ngisemsebenzini mina. Hayibo. Ngingakuphazamisa ababize lo madoda watshela ngiqukule phela. Abatshela bangiqukule. Akusetshenzwa kumkabe emthethweni. Hawu into ozoyiboshwa ngizokuchazela. Ngisazoqhubeka ngibabophe futhi bonke nalezi inkabi zeni inkathi nithembe zona. Sazonibopha. Njengoba nje manje ngimkhiphile ngizombuyisela. Ngizawumuyibuyisela. Imsili izongena la. Yachazela.